Kahle uhanyathele emsileni uhayibabula uhanyathele emsileni hekengiboni ukuthi uyophuma uhanyathele emsileni uhayibabula yimpi yengoma bayisusile babale babale abashone. Nale ngoma yami ngayithiwa lidlozi we baba, nale ngoma yami ngayithiwa ngabale nalesiphiwo sami. Nalesiphiwo sami. Uyizikho emahlathini ngathi bayithinteka, uyizikho kanje ngathi bayithinteka, zizobaxaka ngengoma vele hamba zayikhonkoda we baba yemileyo sibeka mabala vele hamba zayikhonkoda we baba yemileyo sibeka mabala. Iyakhona ingodlumane ngathi seyikhona yokwesithathu oke sengibona abafana bayatatazela batatazeliswa yini ngoba ngishayela ingoma batatazeliswa yini ngoba nginenkunzi emfene. Yakhona inkunzi emnyama kamazala nkosi bathi wuye umntu omnyama athanda qethuke le nkunzi yalalingekho kwaphosa kuthethwa amacala umthwalo yasinda bafana nguthwesa amatombi endoda ethatha mfana lamkade ngangiwamvuka la unyathele nyathele khona Simeon mhlawumbe uzokwalula umthwalo ngisikhuni esibomvu esifunda amalangaba basiphose ehlathini bethi bebabesela intuthu endlini kanti batshisa iganga baboni labafana laba bonakele bonakele madoda sokwesibonto uyozalwa khomondawo umfana ezithele empunzini umyekeni adungazele sokwesibonto uyophuma kanjani umkhiphe madala ngithi wena wamfakayo wena wakhohlisa umfana wathi uzomnikeza impinda amshaye impumagaza sazi ukuthi uyosiphindisela kanjani ekubeni singamenzanga lutho thina zinduku zakho mpeni ziyabuya futhi zizazibeletha amaketane njalo zithazi nokagandaganda olungisa umgwaqo maqeda axotshe kuwo isambane mina esimbumgodi maqede. Singawulali Mudala kaboniswa ngendaba nyathela nje umkhondo kuthi kwenyamazane egijima emoyeni ukuthi ukwazi ukuthi umbeko nkosi akabusi futhi umprofita kadunyiswa kela kubo phela ngiyibekile induku ebandla. Sengiyinyoka nenhlazana mina umabona bulawe zinjalo ishindinde zakwathi njalo masimbona sengidalazela ngithi vele sokwakhulunywa amanga ngegama lami kazi umzansi omnyama wonani. Senginezitha mina nginezitha emculweni nginezitha emndenini nginezitha futhi nasenkonzweni isitha sokuqala wuye lo wangakithi ungwane waphunde ngamfaka emculweni maqedwa ngigilela imigudu mhlole engakaze ngiyibone. Ngizokuthiwa ingulube bayikhiphile edakeni kodwa ngizwe ngabanikazi bayo bayakhononda bathini. Ngathi seyiphinde yabuyela futhi wawuthiwa kanjani wena uma ugeza ingulube. Imambe emnyama bafana bami imambe ethi mbamba evele ngomhlubulo esizibeni bafana bami kwachaphazela izise madodeni zafa ibona inkomo kuleya ndawo. Inkoda ngane emnyama bafana bami inkunzi engelanembeza uhlaba uyahliza uzwe nje. Uxaba ugeja umgodi kuba lendoda sayiceleni ivume zakho sibhelengwane bathi zala ngamabili amankonyane abanye bathi zala amawele. Ngizazama ngwe baphelile kule ndawo bathi indoda ithi zama uhlanganisa izama uqoqa izikhumbi ithi zama ukwenza ibhejula enyamazana phela ikhathele ukuhlula umzaco omnyama. Wena ubhejule kade umbhodazo ukuphohla izinyanga edinga imithi yokucindezela abanye abantwana. Bazixoxa phela indaba zakho emakhoneni siyazizwa futhi omakhelwana bakho bona. Ezakho mfana kithi. Uyingcwele mfamamba kuze mfene nawe vezodumo ngoba niyalangisiza langivusela lezo zinto sezinkankile. Ungumkhuzi wezinja ezintathu ebesehlangane ngegama lami futhi kuthemba kusukeni yakhonkotha. Ikhonkotha laphindelele ichalakhe into endala engelamazinya uzwe nje. Hayi. Uzingele kabi mfana kithi ngoba uzingele ngentsha labarami kade ngakutshela ngathi mfana ngizokujikela uzosho ukuthi ngakutshela. Iyangesaba kamapopota ngoba njalo uma ngiyekithe zikhulumela phansi ngegama lamase ngeke ngafika uyithola isilula intamende ngathi nguthi wayebona impethe emafusini. Ngathi ayisangitsho lutho ngegama lembodomane. Amarasta wona ke. Amarasta ngizoyekisa ukugiya abafana bangoba njalo vele ukugiya kwerasta elingagezi kuyanuka. Hlala phansi! Bo! Kunjalo bafana bami ngithi vele uma kushaya mina kuyakikizwa bayakikiza abangakini. Bajabula kakhulu uma kushaya mina. Yiyo njalo lenkunzi akade babebiza ngebhala bethi ngeke yabona umdlalo sekubuhlungu manje basishibilika ngithi vele kwakube mnandi imbuzi igqikile inja. Inja masiluma sekube he he. Nqobo ezimbi ehlanganisa umndeni nomakhelwane nomakhelwane babe nabangani babo nabangani babo babe nabangani babo kanti vele sebememele bona. Ngiyalizwela bafana bami ngoba nisuka ngibona ngicabanga ukuthi sazoyeka le ngoma kanti cha isazozala. Sazozala enye ingoma ngisishaye likhale kakhulu. Imbodamane emnyama bafana bami inkunzi engelanembeza ihlabi iyahlikisa. Umadelele phethe ipende ephephe bhekisa amabombo ngasestudio abanye bedelela bephethe isibhamu bemense behamba lezinyanga ezingabahlakani bethi bafuna ukuqeda ngegama lembodumane. Ngizokuthiwa abanye badonsane badonsana bagijima bazithele esangomeni kwenye indawo leyo lasethembisa bethi bazama ukushaya bafuna nabo ukuthi isangoma sibakhuphule labo bakwazi ukushaya ingoma enamandla njengembodumane. Manje kuthiwa bathe befika laphana esangoma isangoma safika sabasusela sathi Uyabenuka. Yini manje le ibuya lapho bafana? Hayi. Umuthi bani lelo? Onuka ngathi isihlaba. Apholile amanxeba bafana kulapho zipholile izidonda zafi impukane indlala sazi lo nyaka bafana bami ukuthi seziyophephela kuphi ngoba vele phela ukujabula kwempukane yikho ukufihla kwesilonda. Bambani inkunzi zenu emadoda konakele manje kuthiwa ipotile kamazala nkosi ivele yaphuma namaketane idonsa ijokwe ndawonye nekhuba. Usigaxa amabhanti inkunzi engelakugala. Ngizawuthiwa abanye bathi bachitha nemali eyabalandeli kuthiwe khona abayenza ingoma nomzaco omnyama bavele bathi hayi ngeke sikumele lokho thina ukuthi kuthiwa siyayenza ingoma nomzaco omnyama phela lo mfana uyagqilaza lo siyesaba ukuthi angasigqilaza. Abanye zobatshayisa ulayini bafana bangu-one by one banikeze ama-sweets maqede bahambe bayelala ngoba vele ayikho into abayenzayo la emculweni basibangela itrafiki nje kuphela. Wozani lapha bafana bami ngithume ngoba vele phela ayikho into eliyenzayo lapha emculweni. Iphethwe kudlala. Dlala nje kuphela. Thathani nanka ama-CD, bafana bami, lethengisa lonyaka phela. Ngathi umsebenzi wengodlomane uzoba mkhulu kakhulu. Ngathi lesibalo samagidangoma engodlomane azothi ukwenyuka phela. Mna ngigidela ngabaculi. Babushe Ntukamini, mfokankomo, khona ngapha eMelika kwelikaJobidan ku-Studio 7. Vela bayazi ingoma, badlala khona ukutolikela. Uzwa nje kancane kancane, untungamili, untungamili, untungamili. Babushe nawe Thulani Munyandi, khona ngapho kuZim National FM. Vela bayazi ingoma, badlala ukutolikela. Babushe nawe Lenathi Mfundisi, khonapho uKulumani FM. Umsebenzi wakho lo, ngoba vele phela bayazi ingoma, badlala ukutolikela. Kancane kancane uzwa, hayi, iKhulumani FM, iKhulumani FM. Konakele madoda, liyakhononda idoda engodamane, libhabha umlilo phansi ezikhotsheni zikathangele. Lithi imbodamane lena vele layithunquka, liye latshintsha ukhuluma indoda engodamane. Sebathi baligangela, bethi baliphendela, lavele latshintshi, labuya selitshintsha i-language. Awuzwa mbodomane, awuzwa lithi lingamthinti umzazi omnyama, bafana bami, ngoba imbewu yomthwethu ehlabisami yinto indlela, bafana bami. Umuntu osebhokweni msenkaya kwelakithi la ndifuna khona landela ingoma. Ngithi vele iphalamende lengoma likuleya ndawo. Mawuthanda ungathi ukuthi kuse-capital city yengoma. Uhlelo luphethwe wuyo umzazi omnyama. Gijimani bafana bami, gijimani lani lonke, balandeli bembodlamane, nibatshele okuyiqiniso, okuyikona kona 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 kahle kahle, ukuthi umzazi omnyama lo nyaka, hayi, ukhuphuke kakhulu, uza ngamandla. Nibatshele nje ukuthi hayi, ngeke lisayikhona, bafana bami, imbodlomane. Bathi abalandeli seliyeduma, ngishilo mangachonga, hayi, sebeyokhala ngesomiso kweminye imizi. Ye madoda, awuthi nje ngithi masemvala ngikukhumbuze ukuthi isikimu sami ebengihamba naso ngonyaka odlule yiso, kuseseyiso sona leso. Ngiphethe uNkosikhona umfokangwabi, nguye oziphethe emabhantini amhlophe. Madoda, ukhona unkunzi emfene. Khuphula, nkunzi emfene.